Obingelela ngwenyama wonyawo lam likosobo. Obingelela ngwenyama nyawo lam likoso. Bingelela ngwenyama wonyawo lam likosobo. Bingelela ngwenyama nyawo lam likoso. Sabingelela ngwenyama hawu lam likosobo. Sabingelela ngwenyama nyawo lam likoso. Bingelela ngwenyama wonyawo lam likosobo. Sabingelela ngwenyama nyawo lam likosobo. Sabingelela kwenze njani iyawo, sabingelela kwenze njani iyawo, obingelela kwenze njani iyawo, sabingelela kwenze njani iyawo, obingelela kwenze njani iyawo, sabingelela kwenze njani, ngithi kubingelela kwenze njani, hawu sabingelela kwenze njani, oh sabingelela kwenze njani bo, sabingelela kwenze njani, hawu bingelela kwenze njani iyawo, sabingelela kwenze njani iyawo, sabingelela kwenze njani iyawo, sabingelela kwenze njani iyawo, obingelela kwenze njani iyawo, sabingelela kwenze njani iyawo, yebo kubingelela kwenze njani iyawo, sabingelela kwenze njani iyawo. Oh wakwethu, ake siqale kuqala ngingoma zikamoya namhlanje. Kuyabona at some point kumele nje sikhumbule ukuthi sabantu abamnyama, futhi kumele ukuthi siqale nje ngengoma zikamoya. Uma siqala ngengoma zikamoya sivusa abantu abalele ke manje, sivusa amathonga, sivusa amadlozi, sivusa omakhulu khokho, sivusa okhulukhulwana, sivusa amathonga amahle, sibiza abaphila mandulo kakhulu, sibiza amadlozi omakhulu khokho ukuthi impilo zethu azikwazi ukuthi zibe ngcono. Mkhulu, ake ngikhulume ngendaba yokuthi mkhulu usitshele impela ukuthi kwenzakala ini. Uke sikhulume nathi ngendaba yokuthi ukuthwasa kuyini. Why kubalekile ukuthi umuntu ethwase? Ukuthwasa kuyenzani phezu kwempilo yomuntu? Bantwana bethonga, bantwana bahle, bantwana bomzinsundu, bantwana benyanga yoMPEDI TV ababuka le video le. Kukhona abanye bazi inyanga but sebahlala bekopa nje la ukuthi umkhulu wethu uthini efuna ukwenza kungayenzakali ngoba lento le wena mqaba umuntu akababa uyicatshelanga, mina ngicatshele lento le. Kunabanye bayavuseleleka whenever they see inyanga yoMPEDI TV. Kunabanye bawabona inyanga yoMPEDI TV baba nokukhanya phezu kwempilo zabo. Kunabanye baphila under ubuhlungu obungaziwa umuntu ukuthi ungabiza uthini, but because of inyanga yoMPEDI TV bayaphila namhlanje, impilo zabo zingcono. Kunabanye abantu they couldn't even understand their own cultures. Kunabo mama abadala, umuntu una 60-64 awazi ukuphahla, but namhlanje bayakwazi ukuphahla ngenxa kaMkhuloti. Kunabantu abanye impilo zabo zihlangahlangene ngendlela eyisimanga, but ngenxa kaMkhuloti impilo zabo ziyabonakala ukuthi zingaphi. Kunabantu abakade behlala emafletini, behlala emarentini, namhlanje baphumile ngenxa kaMkhuloti. Kunabantu abakade beswela bedinga imali, kungenamali, kungenanto enzakalayo, but namhlanje imali zikhona, impilo zabo zingcono ngenxa kaMkhuloti, ngenxa le channel le. Ngokuzwa nje amazwi kaMkhuloti kube ukuthi impilo zabo ziyashintsha. Kunabantu abakade bekhonza nami kule channel le, ngibekisana sami ngithi umuntu asithinte bese impilo yakhe ishintshe. Mntaka baba, ukuthwasa kuyini? Kubaluleke kangakanani ukuthi umuntu athwase? Umuntu kubalekile mntana ethonga ukuthi athwase ukuze impilo yakhe ikwazi ukuthi ibe ngcono. Uyabona, ngikutshela ukuthi mntwanami, uma ugobela wakho ekulala, hamba lapho kilo thonga lelo. Uma ugobela wakho ekulala, hamba kulobo bunyanga lobo uze kuMkhuloti. Uma inyanga yakho ikulala, suka lapho mntanami uze kuMkhuloti. Futhi into emnandi ukuthi uma usuya kuMkhuloti ukulungisela into zakho, ukwazi nokuthi nawe usebenze. Uma usuya kuMkhuloti awuthwasi for ukugida nokugidela insango notshwala nokugidela ama drugs, because of inyanga eningi manje their own drugs. Amanyawupe, uthola inyawupe elifaka ibhayi, kuthiwa wayethwasa kuphi wayinyanga, manje kanti yakhe asasebenzi. Ingoba umuntu usuke ekhaya ehambile ayothwasa, mefika ethongweni afundisa insango notshwala. Uma ufundise utshwala nensango angeke usurvive kuMkhuloti, because uMkhuloti senza iqiniso. Mina uma uzithwala kimi ngifundise umuntu utshwala. That's why you will see
Inama-client amaningi namathwasa akhona amaningi but limitedly. Kungani? Yingoba mina umuthwasa angithathe emanyala. Mina umuthwasa ngifuna into straight. Angifune umuntu othi methwasa edlale ngekholwa kubo bese kusasa kuthiwa umkhuloti wena kade mthwasisa lo muntu lo mbona enje wathwasisa uwodi. Mina umuthwasise uwodi na uhambe estradini bakuza from la ukuthi usuka kuwodi. Manje mntanami uma uthwasa ebunyangeni la ufundisa khona utshwala suka lapho uze kuwodi. Uma uthwasisa umuntu olala nabantu phambi kwenu abayi1000 suka lapho uze kuwodi. Uma uthwasa mntwana ethongo la ubona khona ukuthi awuthwasiswa uyamoshwa uyavalwa into zakho azambi kahle suka lapho uze kuwodi azokwenzela into yamakhehla kini kahle. Stop this thing yokuthi wena uphuphe uzibanibani uyena kumele kube inyanga yakho. It's a lie. Amadlozi ungaphupha wena isonto lepostoli ubone ikhehla lingalazi kodwa ubone usepostoli ngaphakathi. Le nto le iyasho kuwena ukuthi abakini bakufuna ukuthi uhambe uye enkonzweni yokhonza epostoli. Akusikuthi yebo gogo, akusikuthi yebo khehla, akusikuthi labo bantu bathi kuwena kumele uhambe uyofuna likhehla ongalazi kuze wena ukwazi ukuthi uthole into yakho. Ayikho njalo lento leyo. Manje people are being misled. Inyanga eziningi zifika zithi ya njengoba ungibonile kumele ukuthi uzothwasa kimi. Ayikho lento leyo. Omunye ngisho nanoma ese uboyfriend kuyisangoma uyothi uyazi baby ngibona ungifaka umhlalo ungithwasisa. How can your boyfriend akuthwasise? How can your boyfriend akuthwasise? Ngoba ngapha izabe ikupheka, ngapha iyakuthwasisa, ngapha iyakupheka, ngapha iyakuthwasisa, ngapha iyakupheka, ngapha iyakuthwasisa. Uyisapha, uyibreakfast, uyidina. I-boyfriend uthwasisa kanjani? Ukuthwasa kuyingulo. Uma umuntu kumele uthwase, uthole ubunyanga bakini. Into zakho zikwazi ukuthi zikhanye futhi zivuleke. Uma uthwasa umuntu, ukuthwasa kuyingulo. Ukuthwasa into enkulu bantwana bedlozi. Ukuthwasa is not all about in. Uyalapheka uma uyothwasa. Uma uyothwasa into zakho ziyalunga. Uma uyothwasa into zakho ziyavuleka. Uma uyothwasa into zakho ziyaqhaqheka. Uma uyothwasa into zakho ziba nokukhanya. Uma uyothwasa umndeni wakini ukwazi ukuba namandla nokuphakama. Uma uyothwasa umndeni wakini ukwazi ukuthi into zabo zilunge zikhanye. Abantu abakini abangalotshola bayalotshola ngenxa yakho ukuthwasa. Ukuthwasa kuvala ukufa. Ukuthwasa kuvula izinto. Ukuthwasa kukhanyisela umuntu. You need uma umuntu kamoya uthwase. Umkhuloti uthwasisa abantu ngendlela yesiprofito, ngendlela yobunyanga, ngendlela yomundawo, ngendlela yokuqubula, ngenza izinto eziningi. Uma umuntu unomoya, uzazi ukuthi unomoya, thola abantu bakini, khuluma nabo, ubatshele ukuthi ikhona inkokheli kamoya esebenza abantu day and night. Uze mntwana ethongo, ngizokushayela isigubhu, ngizokufundisa imithi yokwelapha abantu, ngizokufundisa imithi yophakamisa abantu, ngizokufundisa imithi yokuvula abantu inhlanhla, ngizolapha idlozi lakho elimoshekile, ngizolapha idlozi lakho elilele, ngizogida nawe, ngizoqula nawe, ngizovula into zakho. Mina ngazi noma kuyolunga, ngayihlomihla sele mina ngaziwe kuyolunga, ngayihlomihla sele mina ngazi kuyolunga, ngayihlomihla sele mina angaziwe kuyolunga, ngayihlomihla sele angazi kuyolunga. Uyadinga mntwana ethongo ukuthi uzoshaya unyawo. Uzoshaya unyawo. Yowe gogo, ubano bezolala emangcwabeni, ovuka gogo wami. Ubano bezolala emangcwabeni, emangcwabeni. Ubano bezolala emangcwabeni, emangcwabeni ki. Ubano bezolala emangcwabeni, emangcwabeni bo. Ubano bezolala emangcwabeni, emangcwabeni bo. Ubano bezovuka emangcwabeni, emangcwabeni bo. Ubano bezolala emangcwabeni.
uvuka gogo wami, ubanobezo, vuke emangcwabeni. Mntwana wethongo, mntwana wedlozi, ake ubone inyanga yoMpedi mkhuloti. Ngizokunikeza impande yakini, impande yabantu abamnyama. Le mpande le izovula into zakho. Wena gogo othi uyinyanga, wathwasa emadluzini amabi, anobumnyama, anobusathana, anomona. Abantu banomona. Thina sabanye abantu, mina ngathwasa nabanye abantu abanomona. I know that. Uma wathwasa endaweni enomona, enobusathana, mntakababa, woza kumina ngizokulungisela into zakho. Woza kumina ngizokulungisela into zakho. Kunabanye abantu uthola ukuthi uthwasa kugobela but ugobela umbona kabe ebusuku. Woza kumkhuloti ngizovula into zakho. Woza kwinyanga yoMpedi ngizokhanyisa into zakho mntanami, ukwazi ukuthi ube right. Le mpande le uyishintshe le. Gucula impande le kumkhuloti. Woza gucula impande yakho. Izokwenzela amagona mntana, amagona amahle, amagona wempilo. Wena umuntu uthwasile kodwa wathwasa uboni lutho, namathamba wazi, nemitha uyazi nje impepho. We awuze la uzokulungisela into zakho. Makhosi, siyabonga.